Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna nje ukuhlezi updated ngesitezeni zakho la eMzansi, ungakhohlwa imbukelo to subscribe le channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. So kule video yethu namhlanje mbukeli ngizokhuluma ngama-teaser omkhokha, izinto ekumele siyilindele kumkhokha kulo leli viki esikulona njengoba ke sivala lenyanga kaSeptember. So bakuvezile ke mbukeli kuma-teaser njengoba sazi ukuthi isimo asisihle kahle emva kokuthi ke umlungisi edlule emhlabeni. So bakuvezile lapha kuma-teaser baveza ukuthi ke uMaMzobe uzojabuliswa ukuthi ke umlungisi umshiye nomzukulu, and baphinde baveza ukuthi uMaMzobe menaye ke uMamzimande bazoba nokuhilizisana ngendaba ke yokungcwatshwa kwakhe umlungisi. And okunye abaphinde bakuveza mbukeli ukuthi ke uMaphalala uzotshela uSibusiso ukuthi ke zonke lezi zono asezenzile zizomlandela impilo yakhe yonke. Ngidlule ke mbukeli okunye abaphinde bakuveza kuma-teaser ukuthi ke uMaMzobe uzozama ngayo yonke indlela ukuthi ke umlungisi emfihle lapha kwaGumede, and baphinde baveza ukuthi uDifa bena uMaphalala bazoba ke nokuhilizisana futhi bazobe beyibuza imibuzo eminingi ukuthi ingane bengakhonanga ukubona ukuthi ke uMvelase ufuna ukuthatha yena umlungisi, and baphinde baveza ukuthi nokubonga uzogcina ke evumile ukuthi eyozilela uyena ke umlungisi. Ngidluleke embukeli okunye okuphinde wavela kuma-teaser ukuthi ifamily kaGumede nefamily kaMthembu izogcina ivumelene ukuthi umlungisi uzofihlwa le kwaMthembu, and baphinde baveza ukuthi uMaMzobe uzobe engahambisaniye kodwa naleyo ndaba, so kuzoba nokuxabana, kuzoba nokuhilizisana ngendaba yakhe ke umlungisi. And okunye baphinde bakuveza kuma-teaser ukuthi uMaMzobe uzodikila, and abantu abaningi bazobe beyitshela ukuthi ngeke eze emncwabeni, kodwa kuzothi mase kusuku lomncwabo uMaMzobe uzofika kungalindele muntu. And okunye baphinde bakuveza kuma-teaser ukuthi ke uSibusiso naye uzobe engafuni uku-attenda umncwabo wakhe umlungisi, kodwa ke unobuntu kuvela ukuthi ke uzomncenga, uzogcina ke avumile. So ngavala lapha imbukela ama-teaser ethu omkhokha, ngizophinda futhi ngibuye namanye ama-teaser ngo-October. Cetha ungakhohlwa ukuthi ulike le video and usubscribe. Hayi ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.